Ayolala amaqhawe ziyosala izibongo. Yeka ukuwa kwamaqhawe nokuphela kwezikhali zokulwa. Okusho ukuthi noma singahlulwa empini kodwa ke impilo iyaqhubeka. In today's episode we are commemorating those who have left us in the year 2022. We have decided to have a beautiful episode dedicated to them. Please join me and my team as we're celebrating their lives. Right next to me, I've got Umam Ntuli from a Church of Christ, who was a best friend, yet deceased, known as Ugqibelo wakaBhembe. Unjani, mama? Ngibingelela, ngibingelela nabalaleli nababukeli. Asuqedile. All right. Okay, right. No, thank you for joining us. Thank you for honoring invitation here too, in remembrance of your late friend, Ugqibelo. So, in brief, Ugqibelo bekuwumuntu onjani nje, nahlangana kuphi, kanjani? Oh, mawuthi bokumuntu onjani? Ukumuntu wabantu. Mina naye sahlangana esontweni. Mangifika, she welcomed me. And ngingazanga naye ne, ngize ngomunye umuntu, but ngajikela lowo muntu, Ugqibelo wangibamba ngesandla. When was that? Which year? You, 2017. Okay. Yeah, 2017. So, So you've nje- been friends for 5 years. Yeah, like ngizothi a twin sister from another mother. Yeah, For 5 years. Yeah, because So take us through that first day when you came esontweni, then in welcome. What happened? Uyamazi ke ne bekathi ngingumSwati, so bekevela kushaye nje inhlamba yakhe ebese motha uyathukana, ngingumSwati mina, angithukani, ngiyakhuluma. So should nawe uyayishaya inhlamba. Yaqala kanjalo. Ukuzwe mhlambe nawe uthukana ukuthi umngani wami lo. Nix, angikwazi ukuthukana, so but yena njengoba vele ngiSwati, so it's like ayikhulume noma kanjani phakathi esontweni, so like lusisi lolu othukanayo yimi loyo, uyathukana, esisi angithukani, ngiyakhuluma, ngikhuluma kanje and mina ngimSwati, so thina eSwatini siyakhuluma ukuthi inhlamba sinhlamba inkulumo yethu. Then yaqala kanjalo-ke, hayi, kusuka lapho nje kwaba ukuthi and funny because mina naye I think besamanzi ne-oil because beke umuntu o-bubbly, like mina I'm a very shy and reserved person, but somehow is connect. So na-clicka on the dot vele nje going forward. Nje. And then how was your relationship naye ever since? Like any relationship yama-sisters, siyakwatelana and siyalwa, siyachikana, but the kind of sister bokukuthi bokunganakuthi mina kumele uyincenge kuqala or yena kumele, like makafeel ukuthi maybe wrong. So I think yiyo into eyenza ukuthi i-relationship yethu ibe kule level ebeyikuyo. Beke ngi-understanda ngenye indlela futhi engazi ukuthi bathi i-soulmate, usually they say i-soulmate umuntu wesilisa. Ngike ngadisagree uma kufika kimi noGcibelo because I felt ukuthi bekazi noma ngikwatile singabonananga uzofona nje engathi awukho right umuntu wenkosi, yabona. So how long did it take for yena or for nina no-two ukuthi nibe kulo level leyo and understand nayo ukuthi I feel like usisi Mpho akekho right manje? Angicabanga ukuthi kuyathatha isikhathi eside because each and every Saturday, holiday, besisonke, izinto zesonto, like mangizwa ukuthi namhlanje mina nginamandla, uyabona, so ayizange ithathe isikhathi eside because besi always together, so azange ithathe nje isikhathi. What's that one thing eyanihlanganisa kahle hle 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 le ngathi naninayo noyi-two, that common thing? To be honest, I think spiritually, both of us, bekenasithunywa and then nami. So yinto beyenza ukuthi kakhulu kakhulu kakhulu. Besihlangana siklika kwi-level e-above. I think, let me just say, besiklika kwi-level e-above, beyifika la kule yasemhlabeni kube nje ukuthi nje, but lapha yabona, so yinto ebeyisiconnecta kakhulu kakhulu kunakho konke. Apart from being spiritually gifted noyi-two, outside church, what's that one thing beniyithanda noyi-two? Hayi, ngicela ungalisho. Besithi siyaphahla. So ukuphahla kwethu. Yini ukuphahla kanjani? Isnefu. Oh, yes. Yeah, besiphahla. Kahle hle nihlanganiswe So isnefu. nje, yeah, amaqiniso masiwakhulumile. Besihlanganiswa nje ilokho nje kakhulu, futhi bekazi noma ngabe mina sengikwenye level, bekazi ukuthi ungikhama down kanjani, what must be done and all that, uyayibona. So isnefi-ke, I think isiqhamuka khona lapho lezo zinto, yeah. Okay, because knowing the passing of uGqibelo, akusumuntu ogule isikhathi eside. It was something that was sudden. So I won't say ekuguleni kwakhe bowuphatheke kanjani, but that very same last 3 days whereby bekagula, how did that have impact kuwe? Because bekangazi ukuthi umuntu otefayo, bekasho kanjani ukuthi ngiyatefa. Wavele wathi nje ucela bangamtsheli ukuthi uyagula, yabona. So mina ngiyafona, like isifoni silimbo kuyimolomo, ngiyafona, simele sihambe, umuntu akaphenduli ifoni. I think nabo bebangazi ukuthi vele ngumuntu ngibuthaka, if I may say so, and ngiyashesha ukuzwela. I-weakness yakho. I-weakness yami, ngiyashesha ukuzwela, and so azange bangitshele, bayavele bathula, and kwaba ukuthi ngizwa maseka kuthiwa ushonile, but ikuthi i-sign, I think ngumshado wakho. Yeah, so wavele. But she was there and bekabukeka ngathi right. Were there and wagula. I think saspenda umshado wakho thina singaphandle. Outside. Yes, she was not okay, mara because yimi engaphenika kakhulu, and then I think yasuka lapho ukuthi yabona umpho nje ningaze, because kwagcine sokukuthi mina ngiphenika ukudlula yena. Yena. Yeah, so ngavele ngezwa nje sekuthiwa ushonile, and ukuthi bengikhuluma naye Friday ngibuye ePitori, so ngikhuluma naye Friday kanti uyagula, and kimi efonini zange afune nokuthi ngizwe ukuthi uyagula, like kwaba normal, kanti lelo langa bebengisesibhedlela. Ubani okufonele? Yo, you know ukuthi The first person okufonele that broke the news kuwe? Abantu basesontweni, because bebazi ukuthi abantu bakubo abakhonanga ukukhuluma nabo. Umalume couldn't because naye wayefuna ukufona, umakhosi couldn't, naye wayefuna ukufona, abakhonanga. But I think bakhetha umuntu ukuthi nje wena-ke iba nesibindi utshele. And fortunate ngoba ngangisekhaya, ngaya emsebenzini. Okay, I do get you. Mawuthola that message on that day, what happened? Bowenzani? I wonder ukuthi ngiyakhumbula, to be honest. I wonder ukuthi ngiyakhumbula, because into engiyikhumbula, ngikhumbula nje ngithatha i-Uber, ngifika kubo. So ukuthi kwenzakalani after that, I don't know. I don't know ngempela, angazi. So yini ekufikelayo ukuze mhlawumbe uzothi umkhumbulile manje? Yo, memories, good memories. What's your best memory with her? Besihlala ne ebesathi mntanasekhaya, bekambiza mntakadedi. Mntakadedi, umntase, umntanakithi. So nje best memories ukuthi nje kuhlala kwethu kanje, besihlala kanje and then sizinabele, and uzokhohlwa noma ngabe bokunjani, you forget. So maningi ama-memories enginawo. The best one? Yo, wonke, to be honest. The best one, to be specific. Sengiyakudedela, the best one. Hlala nami. Okay, I would assume the best one is whereby mhlambe benibamba isnefu. Nizixoxela. Hayi phela leya leyo ifika makwenzeka, yabo. Yeah, so but ukuhlala nje kanje naye, she was this kind of a person ubekangabhori one, and beka-accommodate-a wonke umuntu two. So ukuhlala naye kanje bowufunda izinto ey'ningi kuye, noma ngabe bowumuntu othe phecelezi, but bowukwazi ukuthi ukhona ukubuya because umuntu othanda abantu, yabona. So ukuhlala naye nje, I miss ama-talks wethu lawa bengingakhoni nokuwakhuluma nomunye umuntu. Ngimisa wona nje above all, like nokuthi uma ngizwa ukuthi okay, namhlanje ngikho right, akekho bekakhona ukuthi ngiconnecte naye njengaye, yabona. So yeah. No, thank you very much for your time and may God help you in your healing journey. uNkulunkulu abe nawe, akusize umthole omunye ofana naye futhi. No, bathi soulmate is only once, so. All right, thank you. All right, siyaqhubeka. Phambi kwami manje nginosisi wethu ufikile wakaSibeko orepresenta the deceased, uSizakele wakaMdletshe. Sisi wami, kunjani? Njani? Ngiyaphila nami. Thank you for joining us. We hope today's episode ukuthi ayivuli ama wound, but it's just a healing process. Thank you for joining us. Pleasure. Just in a brief, wena noSizakele nahlangana kuphi? USizakele ngiqala ukumazi when I was in high school. When was that? It was around 2006, 2005, in my late high school. We in the same street as my aunt, so three houses up, uhlala aunt wami. So I would come to my aunt's house. This one day, my cousin uyangikhapha, angikhaphe nje noSizakele. Bangikhaphe as a crew yabafana noSizakele ayi-one. Ngithi hayi, lo mfana lo, le ntombazana le ahamba nabafana abangaka. She was a bit tomish boyish, agcoka goodish, short hair, agcoka amabhuluku. That's when I met her, but at a distance. Then must record a second album yabafundi Mass Choir. Then she came ekhwayeni, wavakavana ekhwayeni, ngamazi lapho in depth. Sajwayelana kanjalo-ke because we were singing almost the same parts, or sometimes we had to sing together. Thanda ukungicorrecta-ke yena because yena she was deeply rooted ebuzayonini. Ebuzayonini. So she would correct me. Noku-ayina istashi ngifunda kuSizakele, she was very clean. That's how we became close. Ukuthi ufuna sibe bahle, we need to look like this, we need to wear. Athanda nokumesha-ke, ungifundisa into yokuthi we must wear the same type of shoes, the same color. Iduku lifaswa kanje kahle, yabo. She kind of hooked me up ngezinto ezi-right ukuthi ngibukeke kahle ezayoni. So at that time when she joined I choir, you said you were in the same choir, ngithi? Yes. So at that time, benisonto esontweni eliyi-one futhi? No, besingasonto esontweni eliyi-one. Mina when I left isonto lasekhaya ngayosonta i-God's Vision. A few years later, besiya sise-God's Vision sovakasha sethu before I even joined. Yabo, uma ningabangani mani, you end up saying hi. Majuthana, yeah. Majuthana, you end up going to the same place. So nami ngava. But uwine kanjani, because uSizakele ukhulele eZayoni, Zayoni, Zayoni, and then wena umconvertile wamfaka ku-strictly chorus. How did that Actually, happen? Because of i-discipline, mhlawumbe nezinto bezenzeka ebandleni bekazithanda. Sizakele did not like umkhulo wekhora, people didn't know. Did like umgwabo wekhora. Abanye abantu because she ukhulele eZayoni. Okay, asike sikubuyisele emuva. You said because of i-discipline. No, i-discipline yokukhonza. So Like, bengekho la bekuya khona. No, I don't think that. No. I think uye waphithizela kakhulu. So there's things that azitholile ekuphithizeleni kwakhe that she find ukuthi uthola i-peace e-God's Vision because of that. Khona isonto bekasonta kulo that Sunday sometimes bekafika agcina angasontanga. So with us she never found that ukuthi afike esontweni kungasontwanga. Kunganamuntu. Yes, uzulile, not ukuthi the specific church, mhlawumbe there's a category yamasonto angasediscipline. But there's khona inkonzo asonto kuzo wakhubeka kakhulu because of that, ukuthi azimisele athi esontweni, afike esontweni ungakhonzi, or khona abantu abayi-two bangakhonzi, abantu agcina ajikile. So athanda agcina ahamba nami esontweni asoloko avakasha, and she knew ukuthi even December kuyasontwa la. That's the first, that's how siyamconsume kanjalo-ke God's Vision. Sunday is Sunday, it doesn't change. So wathanda that discipline and consistency Yes. ukuthi la kuna break during the year, even December. Yes. So beka umuntu onjani uSizakele? Well, she was very naughty. But one thing I liked about her, bekaqoqana. Mina bengenza ngithanda, mina bengingakuthanda ukubolekisana ngempahla yesonto ukuze omunye umuntu abe mahle muhle naye. Oh. Siseke go no ubani mani akanarok akanani asim-ayinele asimboleke azofana nathi. Kimi was like, yo, uboleka ijazi lami lesonto because I've got two. It was a problem kimi. To her, I've got two. Zangiboleka uba neli-one, zangiboleka uba neli-one, sifane sibe bahle sonke. So she wanted everyone to ukuthi abe muhle, which was what engiyithanda engayithanda ngaye, that made me ukuthi ngistike naye. So did she live with that mentality or it's something that you have learned as a No, she person? didn't. Ayizange leya mentality. Are you doing it now? I am doing it actually. So which means she I taught you something. She taught me something. That's when I picked up ukuthi ukuqoqa abantu. Mina I wasn't loner. Esontweni bangihamba ngingi-one ngesontweni, but ngosiza-ke ngiyakwazi ukuba ne-group of people, ngilift abantu and all those things. I was a loner, ngihamba ngiyi-one, ngenza izinto ngiyi-one, but she taught me ukuthi no, faka abantu under your wing. Sometimes you think when they're not gaining anything, but they will gain something from you, and now you might gain something more. So the very first time after aqeda ukufika esontweni wakuxoxela wathini, because now uZion Gege, now she's coming to besides the discipline oyimentionile and consistency yokusonta ngobusonto nje, wakuxoxela wathi u-enjoyile or? I think because obviously ingoma yengizifane noma bangathi bayicula kuyona angizifani. Ngifuna ukwazi ukuthi yini la ishilo ukuthi hey althiwa labo mama laba basesontweni. No, she used to laugh at people abayenza into ezibhedayo actually, along the side. Mhlawumbe abanye bangaba-understand ukuthi ngicula amen afuna uyenza i-first part yokusithule. Sizakele aphume esontweni aqala ahleke into ezinjengalezo, but we used to do, ngifunde ngaye le ngisizakele isiguqo ngasosazi ngasifunda ngisizakele. That's how we kept our Zion spirit fed, because esontweni we get ukuthi we want wena to go 2 hours, 3 hours kugegwa. We get in our churches they only allocate an hour. So to feed the lowo that spirituality sethu soliyoni we, No, we we went go and extend, yeah. to ukuzinelisa, but she enjoyed as much as she enjoyed Ubuyoni, she enjoyed ikora. So she became sick for a very long time. And that period, when as a friend, were you supportive or maybe now wakhathala? Because I know personally that she became very sick for a very long time. And as people, we do get tired. Ukuthi, ah, hayi Nkosi manje mthathe seku right. I think as for me, she was the one who bekakhathala. Bekakhathala. Azicelele. Asho ukuthi because I've seen it umama wakhe agula esibhedlela, we've been up and aqale yena usizakele ukugula. Waphola yena, then it was a mom up and down esibhedlela, sekapholile yena. So she saw her mom ashona, sagijimisa kwaba ugogo esibhedlela, we were up and down together, sibona ugogo. Ugogo washona, so mase kusele yena, I think bekangasasanga na energy. Because i-language with her, bekasasitshela nengoma yakhe ukuthi yena ufuna kucule yiphi ingoma makushonile, things like that. Ubone ukuthi lo muntu lo Indlela hayi yokuba- asho ukuthi yo bekathi nakile ke. She was the only person ezayo ngibiza ngegama lami ledlozi nginakile, but she was just saying nakile because nakile. She was the only one bekathi nginakile. And So she was makakutshela that thing is sensitive. If umuntu uzothi kuwe hey hayi mina mangishona ngenze so, wena as a friend bowufila kanjani? Although so now songizwela makagula, you would never give nami lo muntu ukuthi no, it's fine, sizoculela mawufika. Bengizobe I always said ukuthi uhambe uyaphi, soculela ngokungcwaba, ngithi mina ngizongcwabe awuyindawo, like things like that, just to keep her ukuthi abone angathi nathi siphelele yibo bese naye sekayashona emotional, abone ukuthi akhathele yini labantu laba. So I always try to motivate her and give her hope ukuthi usemncane, you still live, just be healthy and uzame ukuzibukela. Ishukela is not something that's ingamanageki, iyamanageka. Yeah. So tell me the day when you heard ukuthi she's no more. Uzwe kanjani? It was a Friday afternoon, ngibuye emsebenzini. So I got home, ngithatha my helper ngimdropha la ahlala khona. And ngiyasho ukuthi uzama ukungicocisa, ngisho ukuthi angikho right emotional, I don't know why nje ngiyasindwa. That's before you heard. That's before I heard. Ngiyadrive, ngicela ukudropha ngijikisa imoto. I got a call from her sister. I Forgot her name, uhlala ngasekhaya, angifonele. Athi Fikile uSizakele ushonile. Yo, ngatatazela immediately. I was close to home, sengifike endlini, sengiyangena endlini. I'm packing. Masibhele ubizo uyangiqoqisa ngithi yo, ngicela can you give me a time ngibhide kancane. I went to the kitchen, ngafike ngathela amanzi onoshukela. Ungibuza ukuthi what's wrong now, wangishatha off kabuhlungu kanje, I'm hurt. I just heard it's a friend of mine ushonile. And because of this COVID thing, and I moved out at Takane, we're a bit distant, my husband sure. Ngikhulume naye for a birthday, ngithi happy birthday, ngakhuluma naye to say happy new year. But after that, ngamfonela because ama-WhatsApp bewasawa-read. Now sengiplana ukuthi okay, umntwana masana 3 months sizozombona because she was ngiyacomplain athi you need to see me, you need to see me. So ngesikhathi ashone ngayo lesi distant nyana. But So angiphethe nje ngathi angibalekele ngakambona. As someone obekayisayoni om-understandayo wena, you were there obviously makangcwatshwa. Yes. Do you think ukuthi she got the funeral she deserved? Because before ungiphendule, there were rumors ngathi bekunombango wamasonto, I'm not sure, but I think there were people that were not sure if use-God's Vision or usasestar. That's what I heard personally. So do you think she got the funeral she deserved? This is like I left the church for isikhathi wabuyela eStar. Wabuya futhi God's Vision. And she did say ukuthi ubuyile. I'm back. But Then as a friend, do you know that that side she did say ukuthi uhambile, because now there's confusion, there's It might happen that ubuyelile, but mina ngazi ukuthi ubuyile enkonzweni. That's why we were confident ukuthi simngcwabe. Okay, so do you think she got the funeral she deserved? Unless she said something else to someone, but what No. Now we're talking about the funeral day. Ilanga lomngcwabo. Do you think she got the funeral she deserved? I think she did. Isitabu isikhona sicula, i-God's Vision beyikhona. So both the churches were there and ayikho isonto elithulisiwe kwathi kucula laba abanye. So I think she did get the funeral she deserved. Okay, I'm letting you go. In terms of healing, have you healed? I think because indlela engimbone ngagula ngayo, ukufa kwakhe was also ukuphumula kwakhe. So I've made peace with that. Ladies and gentlemen, thank you. You've heard it from our beautiful sister, Ufikile uTrifena wakaSibeko. Sitshela ngomngani wakhe uSizakele. We were there, we witnessed. Sizwile ke ukuthi there was a confusion at the end because besekazithola ngapha sifuna shuthi bekafuna a massive funeral, of which it's what she got. Thank you very much, my sister. May God help you heal. Thank you for having me. Right next to me, I've got umama kasiswethu besimthanda kakhulu sonke, umama uMdakani, representa the deceased siswethu uThobile wakaMdakani. Mama, kunjani? Alright. Ngiyabonga ukuthi usijoine. Thank you for honoring invitation yethu. We'll just get straight to it. Mhlambe ekukhuleni kaThobile beka umntwana onjani? UThobile umntwana ojovi, uthanda ukudlala and uthanda ukusonta, ukukhonza nasekhonzweni kwakhe nje umuntu oparticipatayo nje enkonzweni, ibhayibheli nomculo, nokumsonti nje. So bekumuntu obeka dedicate impilo yakhe ebusontweni. So ukukhuleni azange kube umuntu ohluphayo, bekazithandela nje ivangeli. Bekethandela ivangeli kodwa ubenakho ukuthi aka Okobuntwana, yes. Kodwa esikhathini esiningi bekuthanda umsonto. So in terms of i-character yakhe, besides ubusonto, i-character yakhe beka umuntu onjani? Ungamdescribe nje ukuthi beka umuntu onjani? Umuntu othanda ukugwarana. Uthanda ukugwarana nje, ujoli nje, uthanda abantu. Abantu abaningi bazi ngaye ngoba ene uthanda ukuthi akusumuntu othanda ukuhlulwa yinto, ufuna ukuthi ayazi yonke into. Umuntu umntwana nje. MacGyver. Ngathi. Yeah, beka uMacGyver. So knowing her ukuthi uthanda music,. Obviously kumele aye kuma-rehearsal, kumele aye studio, bowumsupporta or bowuthi awuzozibona nje? Bengimsapota kakhulu ngoba benabantwana bengamayindi. Umsayela nabo so that akwazi ukuyoyenza loo nto leyo. So the first time aye studio, usakhumbula ukuthi kwakunini, first album lakhe? Wayephumele e-Believers, angisakhumbuli isikhathi. Okwesibili-ke kwabana kwakumthiya nohlelo. As a parent, how was it listening to umntwanakho, like ingoma nje ayiculile? Ngafila proud kakhulu ukuthi ukuphakama kwakhe kusiphakamisa sonke. The whole family. Ngajabula kakhulu. And then going to ekuguleni kwakhe, I know ukuthi uke wagula, wabuye waba right futhi, and then la khona sekazogula kancane khona kula ashiye khona. So ngikhulumela ukugula la khona kwaphatheka. I remember there was a time ngathi bekahluleka ukuhamba kahle because besihamba sonke umthandazo. As a parent, bozizwa kanjani ekuguleni kwakhe? Ngaphatheka kabi, ngaphatheka kakhulu ngoba kwaba yinto yasiguqela nje. Ubothandaza entabeni, bekethandaza. Yayimanzini, wayebuya entabeni, mayesebuya kahlala kancane esofeni, mayesefanele asukume, akasakhoni ukusukuma. Mara ubuye uyothandaza. Abuye uthandaza until-ke ubaba uMsibi amthandazele abe right. Then nakokufa kwakhe azoshiya ngami 3 days nje akhala kaza, so wangena esibhedlela-ke, kwamthatha 2 days. Wahamba Friday, Saturday, Sunday washona-ke ezoya. Azange, did you question mhlambe i-existence kaNkulunkulu mawuthola ukuthi ushonile umntwana wakho? Because I personally believe no parent should bury their child. It's supposed to be the other way around. Thina yithi efanele sizale yithi efanele singcwabe abazali bethu, but it happened ukuthi wena ungcwabe umntwana wakho. As someone okholwayo, uma uthola umbiko ukuthi Thobile akasekho, wewa-questiona uNkulunkulu ukuthi hawu, kanjani manje? Yes, ngamquestiona uNkulunkulu, ngathi, "Baba uNkulunkulu wami, ungathatha umntwana enabantwana bangaka, ushiye mina, kanti kwenzakalani?" Ngathanda yazi ngazo ngakhulumiswa komfazi wami othi ukuthi uphi lo Nkulunkulu? Isimo sibe njena, kodwa ngasho ukuthi uma ngathanda ukuthi kuvelele mina, omunye umuntu naye angeke kuvelele. So ngaba buhlungu nje lana, kodwa uNkulunkulu ngathi vele, ngathi uNkulunkulu une-reason yento oyenzayo. Everything happens for you. For a reason. So ke But the problem kuba ukuthi ama-expectations wethu for umuntu ukuthi asishiye, it's wena agula kakhulu. But now kuba nzima if umuntu uyagula, aphole completely, maqeda after 2 days bese futhi la sesithi seka-right khona, sekayashona. So with the support, do you think you got support enough from umphakathi waseZayoni as a whole? Kakhulu. Abazalwane bangisapotile kakhulu and basasapota namanje. Ngiyabonga, bangadinwa yimi, bangadinwa nani, ngoba nabantwana babatholile, banabo olimini. So ngiyabonga, ngisabonga namanje. So do you think ukuthi abantwana bakaThobile are following on her path ngokukhonza? Yebo, bayayikhonzela nabo. Basasesontweni, akekho ngathi uphumele eceleni mhlawumbe uzoblame ukuthi hayi, afana umama akasekho nani. So usele wena as umzali wabo, as you were even before. So in terms of i-last second home yakhe, which was idlelo likaZayoni, the choir, angithi siyazi bekayithanda beka. Bekangafuni nex ngayo futhi. Bona bodwa, did you get the support obuyi-expectile? Yini abayenzile enhle oyikhumbulayo? From egula. Masekashonile. Shonile, bayeza babona abezu bonke. As an individual bayeza bashiya isinkwa. Ah, that's nice. So I'm grateful. The gap ayikho kangako kubantwana. Ayikho kangako, especially kolosiso onyengimkhulu, uthotho onyengimkhulu. Thotho Thobile Mfukeng. Okay. Wenzeni? Unabo kakhulu. Oh. Uyafona, yazi lokufona nje ukusiza umuntu akusuke ukuthi ufanele umuphe imali njani. Ubuza nje impilo, ubuza abantwana banjani, so wenza leyo part leyo. So now uyakurelieve as a parent ukuthi, you know what, ngilahlekelwe, but at least uma mncane usele. So iyiphi ingoma oyithandayo eyedlelo likaZayoni ebecula uThobile, your favorite song? It does ibetha. Ithini? Hawu, ungathi nje kancane. Igazi likaJesu. Okay. So leyo beyihlale ku repeat. Yes. Oh, ungathanda ingoma la cula i-first part khona, uthanda lapha eka khona. Ngikhumbuza, usuke ngikhumbuze usisilina chabaza. Nezinye ngiyamthanda kuzo, kodwa ukuthi ngithanda ukuthi ubuyole, okay, ngiyabazi nami ubuyole, but nje ngithande nje ngoba ushaya both sides. Yeah, so ngithanda ngoba le ngoma angiyazi mina le choir, uye uyadikazi manje. As a parent ulahlekelwe umntwana wakhe, would you say you have healed? Because I believe, or rather I have learned ukuthi you also had ukuthi ungcwabe umama wakho futhi recently. So ayivulanga lesa silonda sikaThobile lesiya molahlekelwa umama wakho manje? Yes, sasifuna kakhulu, kodwa ngaphelelwa ukukhala makuthiwa uma uphelelwe iy'nsuku esibhedlela. Ngavele ngathi Kulungile. Kulungile, and ngathi ngacula le nculo le kuthiwa "Baba Ungilahle". Aish. Ngathi "Baba Ungilahle", ayikho into. Ayisekho into ozoyenza. But ukholo lwakho alithikamezekanga. Athi yeah. Because ushilo ukuthi everything happens for a reason. Athi So in terms of healing, unayo umuntu okhuluma naye, like maku break down, uba nama episodes whereby umkhumbula uThobile, do you have that person omfonelayo or ola endlini eseduze okhuluma naye ukuthi, eish, asengikhumbula ubani bani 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 bani? Umuntu engikhuluma naye umfana abasonta naye, abakhonza naye, usabelo wakankosi. Nothotho. Usapota kakhulu ne-Facebook kaThobile. Okay, yibo abantu ngathi uclose ukhuluma nabo. Thank you very much. uNkulunkulu akusize. Ngibonga mawuthi ukholo lakho alilahlekanga, because of kuba nama situation esizithola sikuwo asicompromiseayo, sigcine sikukhohlwe nezinto ezishiwo uNkulunkulu eBhayibhelini. So kuyasho ukuthi you are a woman of God. uNkulunkulu akusiza kupha amandla. Uhlala ukholwa ukuthi everything that happens happens for a reason. I still say no parent deserves to bury their child, but because of intando kaNkulunkulu kugcine kwenzakala lokho. Thank you very much. You've heard it from umama wethu, Mama Mdakane. She did say ukuthi her favorite song from Udlelo likaZayoni, Igasi. Nizwele ke, and I'm glad ukuthi she's still supporting Udlelo likaZayoni regardless ukuthi umntanakhe she's no longer part of. She believes ukuthi she's part of lona spiritually. Thank you very much, ma'am. Right next to me, I've got Mkhulu weZayoni, Bob Nyambose, presiding a lot of titles, who will be representing both Uthulane Mapenda wakamthethwa and of course no Mr. Ukuruza. Baba, kunjani? Siyaphila, njani? Hayi, siyaphila, siyabonga ukuthi wamukele invitation yethu. Muhle uThixo. Hallelujah. No man, in a brief, njengoba ngichazile, ngizocela ukuthi ucover two people, ama deceased wethu, uMapenda noGuruza, due to i-unavailability yabantu. And I believe as a presiding bishop you will be able to. Angiphinde ngibingelele ababukeli emakhaya nge last day of the year. Ngithi happy new year in advance. Siyambonga uNkulunkulu. Kunjalo ukuthi I don't know which way to start. Because Ah, ngizokuleader, you don't have to worry. I know it's not an easy one, especially boyithu abafowethu ubonabo enkolweni, onabo nase enyameni. So we'll just have a conversation ngendlela ezobalula ngayo. It's not an easy one, I know, but let's just try. Sizoqala ngoMapenda, which I believe he's your younger brother. Yes. uMapenda igama lakhe uThulani uBopho wakwamthethwa. Shuthi uthumbo wakwethu kwaNyambose. Shuthi si ubaba wa ubenamantombazane amathathu engabatholi abafana. So njengoba ke siseyiyoni vele akekho nje umnumzane noma ubaba ongafuni ukuba nendlalifa. Makulo kutholakala amantombazana ekugcineni ke abantu bakamoya kuthandaziwe ngoba thina singabe kubuthwa le Jobha Mission esinawana kwamamuzi baphephe inyefu la kwashiwo njalo. So kwa umoya wasuyasho ukuthi umama uzokhulelwa, njengoba ezokhulelwa umntwana kuzoba umfana, kodwa lo mfana lo kufuneke abizwe ngegama likamkhulu. Kwasekuthiwa kwazalwa mina-ke kwathiwa nguPhineas, njengoba namanje ngumkhulu ningibiza mkhulu wezayo. Isukele lapho. Igama elisuka le. Yes. Okay. Kwase kutholakala omunye-ke umfowethu omnamayo bathi uJabu umvangeli, owashona naye 10 years ago. Kwase kutholakala-ke uThulane uBopho, njengoba bembiza uDupree. Naye uzalelwe khona la, kodwa ekhonza nje ebuye esitoje eye Bamba yena. izinto leziya ebamba idouble. So bembiza uDupree. Ngoba leso sikhathi bese noma kuthandaziwe endlini kufika amaphoyisa. Hayi wena. Athi sokhona imoto kuthiwa umfana wala uyafuneka kuthathwe. Thandaziwe. Uthandaziwe vele yena ngiyakhona. Isikhathi sivuswe ebusuku. Ngoba ngithi iphiwa ifana. Kodwa kwathola ukuthi ke abadala bayikhulekela lento ukuthi naye agcine angaphi ngokuphelele. Agcina ke vele ke naye ke eseyisiyoni. To the extent yokuthi lezi zinto zaseyiyoni ezinye wangidlula mina kokudala ngikhona. Njengani so? Kuzo. Like njengo ukuzungeza. Ubungeke uhambe nalo yamuntu. Namanje bekuyadresswa nje nondodana wakho uSithembiso uyadressa, kodwa loyana ubedressa ngenye indlela. Futhi mase kuthiwa siyakwaba. Lapha istep ungeke udlule. Uma kuthi 1 2 ugcina ushonele yena ajike ngapha. Izinto bekeziphiwe nokuhlabelela ikhona ingoma nje le ethi siyacela kuwe Jesu. Nami ngikhule njengomhlabeleli, ngaziwa ngokuhlabelela, kodwa bengazi ukuthi uma esesho njalo ngeke ume phambi kwakhe. So take me back ekukhuleni kwenu as ama brothers in terms of ukuzwana, beni right? Bese right, kodwa njengoba ngithi ubesitoli. Bekuyinto enenkani le. Yeah, bekuyinto enenkani futhi makuthiwa nje ulwa nami besibathathu njengoba ngithi besibathathu. Bengabe ngisusa amaphepha ngigwara abantu. Yena mayefika mafuneka akhuze ebe ngapha emva kwalo muntu engixabana naye. Bese sishaya impama le ethinta la elihlweni from the back. Bengumuntu onjalo nje, bekethanda ukulwa and akwazi ukulwa futhi. Futhi mina bengilwela wena. Oh, beniyi-tag team, beningalwi nodwa, benilwa against Lapho abantu. besingabi sodwa, besizwana nje. Alright. Usontile as much as nawe bowukhonza la ukhonze khona, but we would not dwell on that. Ngonyaka othize uNkulunkulu wakubonisa ukuthi ube umholi webandla lakho oliphethe wena, but he was not part of that mawusaqala ngithi. When he decided ukuthi manje uyakujoina, how did you feel? Because I believe ukujoine later ngithi. Sekabona inqola ukuthi ihamba. Ngaleyo Sunday leyo weza nje egqokile, but mina ngangitshelanga, so but i-leadership futhi bekuhlangana ama-branch owatshela ukuthi sokufika isikhathi. Because esikhathini lesi esiphambilini mangabe uphethe abantu endleleni, abantu badlala ngayo. More especially mangekho umuntu wasendlini, so uthola ukuthi ezinye izinto uyazibona from distance. So what is and lapho seke-decide ukuthi okungcono naye babuye azokhonza, kodwa mina ngingazi. So mina ngezwa nje uma sekufika leso sikhathi, uyazi uma sekuthiwa abazokhetha abazohamba nathi abafuna ukuyinikela, wavele wasukuma nje. So kimi kwavele kwaba i-blackout. I cried ngalelo langa because nga-end up sengibona my parents la ebusweni nje, ngibona bona. Because bonga-expectanga. Yes, kwakuyi-tears of joy kahle kahle. Ngabona ukuthi ukuza kwakhe, yes, uzoba i-life saver, although-ke uma nihamba nabantu, abantu abakujabuleli lokho uma sekukhona umuntu ozayo futhi onesiphiwo, oney'phiwo ezingaka futhi wasendlini, kodwa mina ngakujabulela lokho. Njengoba noma washona, ngagcina ngishilo ukuthi into angenzela yona emhlabeni ayikho into edlula leyo. Ukuthi, Gcina i-vision yami Support. azoyisupport, because kubukeka ngathi uyadlala if laba abakini bangaphandle, kodwa ukuza kwakhe futhi kuyindoda endala kangaka eyeka isonto eliphethe iy'nyawo, eliphethe no-music, kodwa wakudela konke lokho, wabona ukuthi ngcono eze azokhonza nobhuti wakhe, azophathwa ubhuti wakhe, ngoba washo noma ngashongo kabi ukuthi sengikhathele ukuthi ngilokhu ngiphathwa abanye abobishop, kanti kunobishop endlini, esejoka ngalelo langa lelo, kodwa nje kwaba kuhle kakhulu. So take me through ukugula kwakhe, because I also believe akagulanga isikhathi eside as well. Makasagula buphatheke kanjani? Did you think ukuthi mhlambe angashona or kwaba ishock mhla eshona? Eish, leyo ijule kakhulu because ukugula akusikuwukugula. Ube umuntu oright nje, wabambeka for 4 days. Wabambeka 2 days samsesibhedlela and then wahlala 5 days. Emva kwaloko wase eyasishiya, but-ke ukugula kwakhe okunye ukugula nje okungakaze kube khona, singakaze sikubone la e-South Africa. Into ebesiyibona kuma mawubukela lama-movie ama-Nigeria. Hayi. Ya, yiyo into esayibona namanje, i-closure nje is Ikude because you're still asking yourself ukuthi what happened. Ya, kusase kuthatha isikhathi, ya, because ezinye izinto sizibuka ngokudala, but-ke ngoba ngi-on air akusizinto engazikhuluma. Kodwa nje ukugula kwakhe akubanga kuhle. Kunama-questions amaningi, we know ukuthi But they remain rhetorical questions because into ozibuza wena uphinde uziphendule because awazi ukuthi ungaconsultaphi. Yes, njengomfundi wethu, njengomuntu oyi-leader, siyazi ukuthi inyama le ayinagaranti. Yes, iyabuyela emhlabathini noma iningi. Siyakwazi ukuthi kuyahanjwa futhi siyazi ukuthi noma ubani uyahamba, kodwa-ke khona ezinye izinto nanendlela eniyibuka ukuthi oh okay lo, kodwa-ke ngokukholwa siyazi ukuthi kufuneke sikudlulise konke. So the very first day mawuthola i-phone call ukuthi sekashonile. Kube tricky kakhulu because 3 days before ashona, mangiya sibiza udokotela nonkosikazi, saya 10 o'clock and then wangicela ukuthi, mkhulu, ngicela ukuthi ungasezi because uhlushwa nayisonto. Eish. Nezinto ey'ningi, abantu besonto bakuhlupha, benzani, abanye mabakha amasonto, izinto ezisho lezi. Umuntu makekho isonto ufuna ukuzotshontsha abantu la eFaith. Awu. Izinto ezashiwo kuye ngalelo langa lelo, athi ungasezi la, ngicela ukuthi ufocuse kule nto leyo, uNkulunkulu kulesiphiwo. Makasho lo nto leyo Yesonto. kuwe, did you think ukuthi uyashona manje makakhipha lawo magama? Makathi ungasezi esibhedlela. Engakubuka nje ukuthi indlela ebiseke ngayo, ngahlula nokuzibamba because indoda ayikhali phambi kwenkosikazi, kodwa ngalelo langa ngakhala phambi kwakhe. And phela igazi lakho, so mawukhala and uwumholi, so remember ukuthi thina sikholele entweni esingaziboni. Did you believe ukuthi uNkulunkulu asangamsindisa kule simo bombona kuso? Leyo ijule kakhulu ngoba leyo uma siyifaka emoyeni. Spiritually, I understand ukuthi angithi thina sithi siyakholwa, njengoba ugqokile ufake nokhololo, which mean noma bangathi manje awazi ukuthi ntambama uyodlani, but ngokukholwa kwakho, ngefaith yakho, you would know ukuthi uNkulunkulu ayekulalise ngendlala mawumbona kule simo lesi ebekangekho kuso izolo or ini. Mawumbona ukuthi hawu, manje what happened, did you believe ukuthi uNkulunkulu asangasiguqula or vele wangena enyameni? Ukuthi ngiyakholwa, nganginako lokho ukuthi sangasinda. Yena uzosinda, futhi uma esinda uNkulunkulu amsize ukuthi asinde, angabi kulesi simo akuso because ubengasabhekeki. Abantu bebeya lapha, umuntu bekeya ngokuhleka abangani bakhe, kodwa uma engena i-30 seconds beyiningi kakhulu. Uma ungena uyombona, wonke umuntu bekephuma ayohlala ngaphandle, angasabuyi. Kodwa nje sasikhulekela lokho siyifamily ngoba siyakholelwa ekuthandazeni, sikhule ngokuthandaza, noma izinto sixwayiswa ngazo, siyazi ukuthi uma umoya uyivezile into angeke isaba khona. Kodwa ngangikhulekela lokho ukuthi-ke noma njengoba ezosinda, kodwa angasabi kulesiya simo lesi bheke kuso. So your best moment mawuthi mawumcabanga nje, besides le ukubuhlungu le, mawumcabanga nje ukuthi mawufuna ukuhleka nje or ufuna ukujabula, eyiphi? Eziningi kakhulu izinto zalo mdlalo. Ziningi kakhulu, eyi, ziningi kakhulu, noma ungeke uzisho nje, kodwa khona kuningi kakhulu kakhulu kakhulu. Eyi-one nje efikayo kuwo. So ukuthi nje engingayisho nje yiloko iyi-one nje, ukuthi ngisuke ngicabanga nje kukhona isifo esaba naso eThekwini, kushona omunye intombazane, ila angibhodlisa khona because ngangikwesinye isimo, kodwa nje indlela wayenza ngayo, noma wayengangihlekisi, uNkulunkulu wasebenza ngoMoya oNgcwele, wayembetha amandla ngalelo langa lelo. EThekwini it's very rare ukuthi nisuke la ningabaseGoli nifike nenze kahle eThekwini, ngoba iTheku liyanihlelela ukuthi manifika, kodwa yena wafika ekuseni, efika nalabo abanye ngamakhumbi awu-2. Wathi engena sokusontiwe enkonzweni yasemini, wathi sengikhona mina ngiyiFaith and ayikho indoda ezoma phambi kwami. Ngaze ngabheka phansi. And kwaba njalo, akekho wami. Nganginamahloni, kodwa wayithwala leya nto yaze yayophela, wabathatha bonke, wabapakisha, wababeka le. So yileyo moment nje engimkhumbula ngayo ukuthi angiboni ukuthi khona nje insizwa ezofana nalo emzalwane. Ladies and gentlemen, ekuqaleni kwethu sishilo ukuthi ayolala amaqhawe, ziyosala ibongo. Simzwile umkhulu weZayoni on behalf of his younger brother, uThulani Aubrey Mapenda wakaMthethwa. Sizwile ke ukuthi finally he took and made the right decision ukusupporta ivision yakhe. So his spirit is in peace because of ubhuti wakhe uThemelala bekazi ukuthi umjabulisile ngokuthatha i-decision yokusupporta ivision yakhe as umholi webandla. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu, uThixo akwenze kahle. Thank you. Right next to me, I've got uPastor Ubabciha representing Catholic Revival Catholic Ministries on behalf of our late brother uBheki waKwaNkosi. Mfethu, kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila. Oh, be serious kakhulu lo mfethu, kunjani? All right, man. No, thank you for honoring invitation yethu. Ngiyacabanga ukuthi the whole country wanted to know ukuthi hayibo, isayoni vele lesi singcwatshwa la, the way things unfolded kwi-funeral kamfowethu. So first of all, what's the relationship or what was the relationship kuwe no the late brother uBheki? Ubhuti uBheki besikhonza sonke ebandleni i-Revival Catholic Ministry. Holo ubaba uPresiding Bishop u-IJ Khumalo. When it comes to ama-relationship, omunye wabazalwane, I think every member efika ebandleni, uBheki was one of the first guys ukuthi bazi igama layo. He was one of the first people ukuthi bazi ukuthi leyo member ihlala kuphi. Umzalwane ube consistent kakhulu nje ebandleni, ezinikele ebandleni kaNkulunkulu ngempilo yakhe yonke. Ya, umzalwane ubezinikele ebandleni le-Revival Catholic Ministry. Omunye nje wabazalwane, it's difficult namanje makuthiwa sichaze ukuthi ubani ube close naye. Because it seemed as if ube close na almost everyone in the church. Ube close na wonke umuntu ebandleni nje. So i-personality yakhe? Angitshele nge-personality yakhe. Outside and inside esontweni. Ube umzalwane othanda amancoko. Ini? Umzalwane nje othanda ukujoka. Yeah, is someone obe ne sense of humor. He was nice to be around. He was free spirited kakhulu. Ngaphandle esontweni, oSchumacher besishaya isicathulo emotweni. Yeah, if there was one thing nje, whenever you are driving with uBheki, i-distance, it seemed ibibancanyana. Bowuba comfortable? Kakhulu. So ubumzalwane nje onjalo ngaphandle esontweni, ubumzalwane o-free spirited ebandleni, umzalwane wajoyina ibandla ngo-2004. We've been with umzalwane ebandleni for 18 years. Umzalwane Okay, wait, ngicela ukubuza, makajoyine 2004, wena ujoyine nini isonto? Mina ngijoyine after yena. So how come yena bekade anganathambo? Ibandla le-Revival Catholic sibandla esikhonzana ngeyiphiwo. Asisilo ibandla elisebenzisa mhlawumbe i-criteria yethu yemisebenzi. One, asisilo ibandla nama-positions. Sikholwa ukuthi if umelusi ebandleni kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli, uKristu wenza abanye babe abelusi, wenza abanye babe abapostoli, wenza abanye babe abafundisi. So sikholelwa ukuthi kukhona iy'phiwo zikamoya, kube khona iy'phiwo, ama-ministries Nkosi uJesu. Bekuyini isiphiwo sakhe? So bongumthandazi. Yeah, there was one thing bethi mawuthi malibonge igama lakho. Ufile ukuthi hayi, ukhona umfo. Bekamprofeti? Ubengaprofeti, but bomzwane nje okholelwayo enkonzweni yomthandazo. Umzwane obekhuleka kakhulu, obekhuleka kakhulu. So eyethambo noma eyokuthi he was not assigned to any ministry. Sinaloko nje ukuthi si uNkulunkulu into ayibeke kuwe uma ngabe sinawe ebandleni, even if kuthiwa ufika izolo, asina service ukuthi maybe siyambonana. He's been with ibandla for isikhathi esingaka, no asibonakani ngenkundla. Okay. So u Mr Nkosi ukufa kwakhe, it's nothing close to what you expect, so ekushoneni abantu in general, more especially esontweni. He was shot multiple times, right? Yes, Baba. And I'm not sure if he was on his way back from church or to church, but the pictures that we saw on social media, ngathi bekagqokile. Yes. So bekabuye esontweni noma bekaye? Besinenkonzo ye-Thanksgiving eGauteng region. Ufikile umzalwane, sakhonza naye. Kuthe makuphuma inkonzo, I think 100 meters away from i-venue ebesikuyo, sizwe nje kukhala ama-gunshots. Niwazwile? Siwazwile ama-gunshots kwi-hall ebesikulo. Kunomzalwane uSihle Mkhonzo oseRegina Sethakane oye wamemeza ukuthi badubule uBheki. At that time kuba nje naleyo chaos, it was chaotic kakhulu. Ilapho sithe masiphuma khona ngempela, sithe masifika kwisini sathola ukuthi is no more. Bekahamba yi-one. Ube driver yedwa at the time. Uphume ewumuntu ethi uyothenga ipetrol. Uma eyothenga ipetrol, kunamagama nje awakhulumela ukuthi ngisawuthenga ipetrol, ngizobuya uma bengangidubulanga. As someone kwi-taxi industry. Oh, usho kanje unishiya niseholweni. Yes, on the day. Uthi mabangangidubulanga ngizobuya. Was there an incident before whereby he was threatened, any aware ngayo or beningekho aware next? I-industry abesebenza kuyo, kuyiqiniso ukuthi siyazi ukuthi umkhakha wama-taxi Violent. uhlala ube violent. So ngiyacabanga it was that period. Noma singeke siqinisekise because asikwazi ukuthi sithi siqinisekise kweni singenabo ubufakazi. So there's nothing eke yayenzakala embi noma ebonisa ukuthi impilo yakhe i-endangered in your presence or I testify mhlambe ukuthi hey, ngimissed uyibullet namhlanje or No, akukho okwenzekile ibandla nokwenolwazi. Okay. Yes. So okay, sorry to cut you. Ngifuna ukwazi ukuthi as bekumuntu obeka ku taxi industry, of which we all know ukuthi majority abantu ku taxi industry, they carry weapons, to be specific guns. Nina as a ministry, were you aware or thi ngibuze kuqala, bekaziphatha isibhamu? Yebo, besiphathe. And you were aware as a church? We were very much aware. According to iBhayibheli malithi obulala ngenkemba uzofa ngenkemba, makashona, did that come to you? Angazi ukube besikwi platform yokuthi sikhuluma ngezwi. I was going to dwell kulelo lizwi lokuthi obulala ngenkemba uyokufa ngenkemba. In a summary form. In a summary form lisho ukuthini lelo zwi lelo? Yes. Isikhathi lapho uJesu uPetro ehlasela omunye wamabutho. Awe ayehlasela uJesu uma ngabe uJesu eboshwa. Uthi uJesu uPetro, dedisela kude nawe ngenkemba, ngokuba obulala ngenkemba uyofa ngenkemba. Izwi likaNkulunkulu liyaphila, izwi likaNkulunkulu liphilile, licwebile. Kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu akushiya kuba njalo. We understood ukuthi i-industry asebenza kuyo iyamphoqa ukuthi Abulale. aphathe. Abulale. No. Sisekubulaleni, ayikuphathi, sidlulile ekuphatheni. Yes, angithi Manje sisekubulaleni. Njengebandla siphinde sibe ibandla eli we very much siyawuhlonipha kakhulu umthetho wezwe njengoba siyizakhamuzi zezwe. Siyacabanga ukuthi uma ngabe uke wasolakala ngokubulala, we are going to support him as an individual, but futhi besiyofuna umthetho uthathe indawo yawo, njengoba namanje we trusting on the legal system of the land ukuthi ngempela uma betholakala abenzi balokhu, umthetho uzothatha indawo yawo, because ayikho enye indlela esingenza ngayo. Sinalento yokuthi impi ngekaJehova, thina singasilweli, so ayikho enye indlela esingenza ngayo besides ukuthi sithembe law enforcement, sithembe ukuthi ngempela umthetho uzothatha indima yawo. Okay, angifuni singene or si stretch ezwini. Yeah, no, we can be emotional. It's one of those episodes ezidinga ama emotion. I just want clarity for abantu ababukele nabantu abebangazi ukuthi what happened. Ngikubuza as umholi. Ngiyabona ufakile nethambo, which mean ngiyakuzwa nokukhuluma kwakho ukuthi uya understand. Mina most la ezwini ngi-understanda phezulu, of which isisho esithi uyangifakazela ukuthi uJesu washo lawo mazwi, obulala ngenkemba uyofa ngenkemba. Uma eshona abulawa inkemba, kunifikele kini, singithi ku-cabinet, ngingasathi esontweni-ke, ebuholini, ukuthi eish, nali lezwi leli-ke lasibamba manje, because akagulanga, akayenzanga niks, bamdubulile. Uma ngabe eshona, okusifikele amazwi kaNkulunkulu wokuthi uNkulunkulu uthi isela alizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila futhi babe nabo kuchichima. Kuyiqiniso ukuthi uJesu uma ngabe ekhuluma amazwi lapha kuJohn 8 ethi uSathane, mina ngabakayihlo uSathane, wayengumbulali wasekuqaleni kwezwe, umbulali wabantu. Nalomuntu who pulled the trigger elimaze uBheka Inkosi obedume ngekantonto ebandleni, asikholelwa ukuthi ungumbulali, but umbulali wabantu uSathane. So sibuke nje uSathane ukuthi ngempela siyibandla likaNkulunkulu, every opportunity eyenzakalayo, noma ngabe kuhle noma ngabe kubi, siye sibuke kuyisikhathi sokuthi uthi uSiya uzali sibuyele kuJehova, usidwengulile. So siyibandla siye sathi let us go back to God. Kungenzeka mhlawumbe there's an intention behind lokho esingayazi, because kithi umzalwane efika, umzalwane omuhle kakhulu, umzalwane obelisupporta kakhulu ibandla nevision yomholi. Ubelisupporta ngendlela eyisimanga. Okay, knowing him personally, ane kunesisho futhi esithi okwenzeke kumnyameni kuyavela ekukhanyeni. Mina njengoba ngisonta, so I don't believe ukuthi mangishonile kufanele kube the way yekaba ngakhona. Yabona i-uniform yakho, it's unique, it's very much unique. If I see you walking or driving, passing by ugqoke so, I would know ukuthi this is someone from Revival Catholic Ministries. You are aware ukuthi niyatrenda ku-TikTok. There are videos atrendayo on TikTok, of which mina I can say isithombe sibi eZayoni. Mina I'm someone o-protecta image kaZayoni very much. Sibuya kude, kuthiwa amaZayoni angcolile nani nani, so we're trying every day to improve uZayoni wethu. There are videos whereby sekhishwa ibox lila, kuyahlabelelwa, hayi, hashi AK47 nengoma nayiqeda nayivala lapho, azange ngiphinde ngizwe futhi ukuthi iqhubekile. How do you feel as someone okuministry to be part of that? Ngaphandle kokuthi umzalwane he was a taxi owner, ubephinde abe nama-interests kwi-protection services ebisebenza kakhulu no-Santaco no-BTA, iBenoni Taxi Association. Ebesibona noma ebesikuzwa ukukhala kweyithonga emoyeni, it was ama-colleagues akhe kwi-protection service. Ngempela idumile yona futhi ngiyacabanga ibingenhla kwe-aka. Yazidumile zona, but thina siyilento ukuthi sikhonza uNkulunkulu ekukhanyeni. The service iqhubekile, ziloku ziduma ngaphandle. Ngiyacabanga ziqale ukuduma ibhamu at 7 a.m., kodwa umngcwabo uphume ngo-10. How do you feel ukuthi kusontiwe ngapha there's distraction? Why kungareprimandwa ukuthi malehla ke ibhokisi njengoba sinokubona e-TV? Why are you allowing it to happen simultaneously ne-service? As much as umzalwane sisho ukuthi siyibandla elikholelwa ukuthi Sunday after Monday, we've got politicians in the church. Nabo esaziyo ukuthi the day kuthiwa ba imizimba yabo ihlukene nomoya. Siyothi masibusela imizimba yabo emhlabathini njengokusho kwezwi, isibhamu siyobe siduma ngaphandle. We knew very well. Sisuke lana sazi ukuthi uBheki was working for i-protection service. Not that naye he was Njengoba besebenzela i-protection service le ebigada ama-companies amaningi. Ngempela kuyiqiniso ukuthi if one of them has fallen. Abanye baye bamu-honore ngokuthi It's a bashaye salutation. It's a Like salutation. more of makushona isotsha. Yes, njengoba makushona isotsha kuba na-39 gunshots, i-39 gun, i-39 shotgun salute. Njengoba ngisho nje sibandla eli-versatile kakhulu, we've got politicians ngaphakathi ebandleni. So sisazoqhuma isibhamu We've got e-revival? No, asizoqhuma e-revival. Sizoqhuma emngcwabeni. E-revival, emngcwabeni we-revival, isibhamu sisazoqhuma. Ngiyakuvala manje, ngifuna ukuvala ngokuthi sivumelane ukuthi silindele more videos of gunshots emngcwabeni we-revival. That's what you're saying. Nilindele i-maximum interaction of ama-structures onke. Siyibandla eli, we are very versatile. We've got ama-humanitarians within the church. We've got ama-academics within the church. We've got politicians, we've got abanye abantu who are in the same industry kuba uNkosi abe kuyo, but siyibandla le-Revival Catholic. Siya-encourage abazalwane ukuthi baphile njengokusho kukaNkulunkulu, balalele amazwi kaNkulunkulu. Esikubonile kakhulu umzalwane wakithi uNkosi ekwenza, elalela amazwi kaNkulunkulu. Omunye wabazalwane, ngiyacabanga ngo-2010 we introduced a new system yokuthi ebandleni asisakhiphi inqubo, kodwa-ke sizonikela njengaloku uNkulunkulu ekubeka emandleni akho. Omunye wabazalwane abavela kakhulu. Yini into enhle ke wayenzela isonto eniyikhumbulayo, eyi-one enhle edlula zonke, enithi manithi yo vuka Nkosi, eyi-one? It's difficult ukuthi ngipinpoint one because he was doing izinto ezinhle almost every day. One of the best that you remember ke. Most recently nje ngiyacabanga, njengoba ngishilo ukuthi siyibandla elingakhiphi inqubo. Siyibandla, sine-program ebizwa ngamadodana, lapho siye sithi uma sizoba nomsebenzi webandla noma sizonikela, siyibandla elikholelwayo emnikeleni. We've got ama-organizations amaningi. We've adopted icebo likaJehova lingevinjwe, an organization based ezonke One thing ayenzile. Yes, on the day uBheki eshona, besinikelela abantwana ezintandane. Umzalwane wakithi, ngiyacabanga it was not planned, bengase into esithe sonikela, but kufika abantu becebo likaJehova lingevinjwe, sinikelile. Umzalwane wakithi, ngiyacabanga unikele more than 3000 rands. Unplanned. Unplanned, it was an unplanned event, kodwa ngesizathu sokuthi ibandla nje siyakholelwa umnikelo wethu kakhulu kakhulu. Umzalwane wakithi, inkonzo yomnikelo ibikuye, ibiphila kuye. So no, ngikuzwile mfethu, even though kokunye ungidojile, uzama ukuchaza, uzama ukutshela ngama-academics nani nani nani, kumele bekufuna ukwazi nje ukuthi siyavumelana ukuthi ukwenzeka ebumnyameni vele kukhanyele, because uma kungashona wena, ngiyacabanga ukuthi kumele iviki lonke kube ivangeli, but mase kuvele okunye, remember thina we are not aware. Thina we are not aware as abantu aba outside, abangekho internal esontweni, but le ngikhuluma ngayo ukuthi ingoma yathula, and how does that make you feel wena individual? Ingoma yathula, ukuthi uthi wena yaqhubeka asazi, but ku-video ingoma yathula, yaphela, abantu bayascreama, bayamemeza. No, ngiyacabanga kona kusazo kuyiqiniso ukuthi kusazokwenzeka. And ezinye izinto, it's just that uma sihlangana emkhakheni lo wokhonza akuveli. Nami ngiyilunga lika-African National Congress eliyi-good standing, eli-very active, eliku-leadership. Hayi wena mholi. Ekurhuleni, so nami uma ngathiwa kwenzekile, Hayi bo. Angeke mhlawumbe, impilo yami ngayinikele kumthandeni uNkulunkulu nokulalela amazwi akhe nokuhamba njengokusho kwakhe, kodwa kuzokwenzeka ukuthi mhlawumbe angeke kube khona okuthize outside ukubandla, ngoba siyakholelwa ukuthi asikwazi ukuthi sibe ibandla elizo khona izinto eziyinkolo, kube khona izinto eziwu-stereotype. There's always Sunday, there's always Monday After Sunday, Kusho yes. njalo presiding bishop ukuthi asenzeni sure ukuthi we build our careers, sibe ibandla elikwaziyo ukuthi lithuthuke. Okay, in 30 seconds, kushone umuntu isandla sakhe bekasivulile. How has it been without him in terms of iminikelo nani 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 nani? Namkhumbula? Simkhumbula uBheki as a member ebandla. Umzalwane obebalulekile kakhulu ebandleni. Singabe asinaqiniso phambi kaNkulunkulu uma sothi simkhumbula ngeminikelo. Because the ability to give, it was an ability given to him by God. And we've got ama events esinawo this year that are going to be required, that are going to be requiring i-capital extensive. Do you think bakhona abafundile kuye ukuthi Sunday Spice esibusiwe? Ngempela. As he was someone obeka. Ngempela kuzoba njalo. Ama finances ebandla awazi ukulimala, kodwa ke siyakholwa uNkulunkulu ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uzoqhubeka njengoba uvele uqhubeka. Ladies and gentlemen, you've heard it from ubaba uCirha umfundisi, a very deep one, abuya ngidoje, aphinde abuye futhi, because of at the end of the day, we need clarity ngezinto ezenzakalayo. For me personally, I don't think it's a good image, especially for uZayoni. Into esosizibona kuzo igebengu ezenzakalayo ukuthi ngomngcwabo bese bathi imisebenzi iyakulandela. Thina sifuna masikhapha iSayoni kusho amen until the last harav. Then kuhambe ke makukhona okukhona kuyenziwe le. However, we've heard it from him ukuthi ubaba, he was a giver, mostly bekaziwa nge-driving, bekaziwa ngokunikela, bekazi ngokuthanda uNkulunkulu, bekawumthandazi futhi. Thank you very much for joining us, sir. Right next to me, I've got the son of the late Bishop Msibi, Goba wakaMsibi. Mfowethu, kunjani? Ngiyaphila, sinezwa kahle. Hayi, ngiright, ngathi ukhathele nje. Ah, ngikhathalanga, right. Yeah. No, thank you for joining us, mfethu. Sihlonipha sikucelile ukuthi sizo show our final goodbyes. Siwashilo ngomncwabo. This one is from us to you. So we'll be talking about your late father, ubaba Msibi. So we're going straight to it. Nje, how was it growing under his supervision? Eish, mfethu, angazi yazi eqinisweni. Oh, maybe uGoba ke wakaMsibi, ngizalwa uBishop Mzwakhe waMsibi. Kodwa umbuzo wakho ukuthi nje ukuthi ngikhule kanjani phasi kwakhe kanjani. Ngiyenzela ukuthi mfethu asingaqambelani amanga ne. Angisu mina kahle kahle ngumlajwana. Hayi, umlajwana ingane yangaphandle. Ngi-first born kaBishop, nengazalelwa ngaphandle. Angikhulelanga phasi kwababa. Iqiniso lelo, angikhulelanga phasi kwakhe ukuthi sekungaba nento eyiningi engayichaza. Hayi. Kanjena ukuthi ube umuntu onjani kakhulu, angizange ngikhulele phambi kwakhe. Okay, but the very first time so ukhulile mawuhlangana naye, even though mhlambe sizothi akakukhulisanga, but the very first time mawuhlangana naye kwakunjani? Wawufila kanjani? Akusukuthi mhlawumbe njengomntwana olandwe ikhumbule ekhaya le emaplazini, ngalandwa sengijekisa ubaba mhlawumbe sengikhulile. Lo ngikhula ngiyamazi ukuthi nangu ubaba. Engekho eduze kwakhe. Ngiyamazi ukuthi ubaba ukhona la kunjena, unebandla, asesomfundisi. Ya, sikhule nje kanti ngibone ubaba o-right, uyayisebenzela, akanankinga, washada, wagcotshwa, wachubeka kwaba kahle. Then ke kunalo mbuzo mhlawumbe naye ukuthi sengigijimele imibuzo mina phambili. Abantu abayibuzayo ukuthi ngoba uyahamba uyoshisisa somewhere. While kini kunesonto. Ya, ekhaya kube kunesonto. Inkinga ibe sekutheni la njengoba ngisho angizalelwanga laphayana ukuthi la bekunesonto khona ngakhulela khona. Uma ngithole la kwelinye isonto. Yabona? Ngikhulela kulelo sonto lelo ke, ilokhu njalo ngokuba njalo. So akaze yena ubabakho kufika isikhathi, even if into yamanje la kulanda khona ukuthi hayi ndoda, ngiyakubona unegalelo elingaka eZayoni, awuze soncenga la. Ya, Nastro, yazi eqinisweni ngifuna nje ukukhuluma free nje kube kahle free nje. Kunentombazane wangithi ozemva kwami. Ubeka-close nobaba kakhulu. Kube bengizenzela mhlawumbe asiza yonini. Uye mhlawumbe bekangayenza lento le. Khuluma into eziningi ngobaba. Bebajwayele ngale ndlela esimanga. Kuya kuphendula umbuzo wakho ukuthi akangilandi athi mfethu manje sekuyisikhathi ukuthi ubuye. Nabanye abafana bami laba ama-twins abami bazalwane. Nomunye futhi ukati wokugcina. Laba abafana ngenzela ukuthi Mabakhula mhlawumbe ngesinye isikhathi ngizoba umholi ngibe nebandla. Labafana bami laba ngicela nizwisise kahle ukuthi ngifuna ukubasondeza kakhulu laba babafana. Sijwayelane ngale ndlela eyisimanga ngoba ngizoba nebandla ngelinye ilanga, ngizobadinga labafana bami laba. Ma inkinga beyila kubaba, angithi angizange ngisondelane naye kakhulu. Kwesinye isikhathi ngingasaba ukuthi okay, ngithe ndoda asabi solungisa ekhaya manje, noma bekuba ukuthi nento uyafuna ukuyisho bese kuba senkingeni. Sekanqena nje ukuthi sekulate. Kona nami bekungishaya lokho ukuthi kunebandla ekhaya kodwa ngilokhu-busy ngayo, yabona. So akukaze kukufikele wena personal ukuthi wena kube uwe othi, you know what, awuthi ngibe i-peacemaker, thi ngihambe ngimtshele, like umhambele phambili ukuthi hayi, asincene? Eish mfethu, yazi ya kuyafika lokho, bekuba isono nje kakhulu. Ngasa sikhathi semilindelo sebayafika ubaba nebandla lakhe. And njengoba ngisho ukuthi umama uyazokhonza kwelinye ibandla, and ibandla labo ma naleli labo baba liyahluka mfethu, kuhluka. Ubaba bayingcosana. Ithi ngithi mhlawumbe kune lokhu yakudala bekunemvela league, kune PSL. PSL. Abomama badlala ku-PSL. Baba ncena. Abobaba baseza ngapha kumvela. Then ngizalelwe ngapha mina. PSL. Kusho ukuthi ngithatha five step back if ngizobuyela ngale. No, ngishela ukuthi ngendlela ebese nginayo mina for ubusonto bami. The way sombe ngakhona. Hey, yabo, besingeke si But for isake ukuthi ubaba okuzalayo, regardless ukuthi akakukhulisanga, uma umbona ukuthi uyantandaneka manje, obviously uba nayo le nto le ukuthi hayi, you know what, regardless ukuthi abantu bazothini, awuthi ngizame ukuthi ngimncengise. Uthi kukufikelile lokho, but azange uku-initiate? Kufikile mfethu, njengoba ngisho ukuthi bekuba buhlungu ngafika emlindelweni ngigcine Ayi-four. ngibangenisa. Nokungenisa kwakho kubonakala indlela abangayo. Nje ngenze lokho, kodwa nje ukuya phambili ukuthi bekunogogo la omunye ngaze ngahamba ngahlala naye. U-anti kababa wami, bengathi umama wakhe, ngahlala naye lapho bebasontela egaraji ngapha next door kwi-home labo. Ebekulimaza kakhulu base bangilandile lekhona ukuthi sasikhonza nabo kudala sesisonke, uma bafikile lapha egoma bangilandile, ngiphume bathi la sebayaqala bayahloma manje ukubamba, yabona. Phuma namajazi nawo. Ngiphume ngithi yona beyilimaza kakhulu. Kodwa-ke ngesimo angithi njengoba ngisho ukuthi ngizalwa ngaphandle, nginabo umalume ekhaya. Kahle kahle ukuthi ngizovele ngithathwe sengiswe esibongweni lesi sakubaba, hayi, kumele kukhulunywe nabantu basekhaya kuqala, umalume. Ngathi ngiyazenzela. Kube kanjalo-ke khona mhlawumbe ungakabuzi ukuthi ubaba ngilimele nje kakhulu, yabo, ngaye. Angiyeza lapho ekulimeleni. Manje leyo sonto. Ufuna ukwazi ukuthi ulinyazwa yini, because you didn't care asaphila ukuthi le nto emlimazayo eyisonto uyithathe uyifihle uyibrackete, because we don't know mhlawumbe ukungena kwakho laphaya there are a lot of people abakuthandayo nento ozenzayo ezayoni, mhlawumbe bebewukulandela ibandla libuye likhule. Ya, kuzwa kahle futhi njengoba ngisho ukuthi bekingiphatha kabi, kodwa-ke bengeke ngizenzele. And enye into last ngithanda ukuyiveza la ukuthi yabo njengoba ngizalwa kwaMsibi, singakumabuya bathi yazi umlomo uyalibala, iy'thakazelo zakwaMsibi lezo. Ebandleni akunasithakazelo. If ibandla malakhiwa kubizwe nesithakazelo la kubhena sibhamu, bengizokhonza ekhaya-ke, kusho ukuthi ibandla kuselakaMsibi, ibandla likaNkulunkulu. Cela singayihlanganisi nesibongo sami nokuthi-ke sesiyayifaka wena wakaMsibi belokhonza laphaya, nami ngasithakazela isibhaliwe la kubhena, singayihlanganisi nje. Mhlawumbe ubaba bekawubhishophu, if leyo nto mina ayikho kimi, kwenziwe njani? If anginaso leso siphiwo leso, kwenziwe ngifike nje ngibe busy laphaya nezimfini, ngibulala ibandla likababa. Angithi uyazi abantwana bawubhishophu banjani? Yeah, bastoti. Bazofuna unginika isikhundla laphayana, ngibe busy nabantwana besonto, ngimoshe ngimoshe ngoba isonto likababa. Manje angifuni lezo zinto lezo, mhlawumbe nazo ukuthi umfundisi amzali umfundisi. So in terms of ukugula isikhathi ngakanani before ashona? Futhi kuyiqiniso lokhu, ubaba bekanalento yabantu abadala. Walila for 1950 baba, lento yoshukela. Ya, kodwa bekaphila nje nawo, right. Kube ile Friday leyo wafika nje. Njengoba khona la i-accident yavelela abazali baseChristian kushona umshana. Yes. Yeah, ubaba iqale lapho ukulimaza into le. Shuthi u-affectwe that accident more ya-eda ekuguleni kwakhe. Ngendlela ashone ngakhona ukuthi umfana wayesesemncane uqale lapho nje weza wathi yazi bathi esibhedlela sengisifo senhliziyo ngenwe inhliziyo nje manje. Ja, zakupheleke inyanga. So makagula before ashona, regardless ukuthi i-relationship yakhe yakho naye bengekho strong, but bowuya uvakashe or you kept your distance still? No, ngiyaya lapha ekhaya. Yeah. Besibonana kakhulu naye eze naye ngihlala khona khona. No. Right, hayi kube sinabele besi-right, besingajwayelananga. Bekeza kube right, sibe kahle. So mawuqala uzwa ukuthi nangu baba akasekho, wayezwa kanjani? Mfowethu, ubaba kuthiwa ugule Friday. Baba ngitshele Friday-ke bahlala-ke ukuthi awuzoba right. Saturday-ke ilanga lonke aloku akekho right. Mase kumqinisa Saturday later-nyana bamphuthumise eklinikhi. Bathi eklinikhi bathi hayi no akaphuthume esibhedlela sekuyabheda. Kubheda. Ngiyacabanga besikuphi, oh besisemlindelweni thina ngapha. Manje mina njengoba mangisesontweni ifoni ngiyayivala, angizange ngitholakale. Baloba ngizama bangifune size siye esontweni Sunday ilanga lonke. Masiphume esontweni ntambama abamtholi. Lucky leyo khona intombazane esikhonza naye la. Baze bafonele kuye bamtshele ukuthi ubaba wakho usesibhedlela. Ne? Uwile kuthiwa inhliziyo ishaya kakhulu. Okay sekanjani? Bathi hayi stable manje. Abo 7 isikhathi. Nami ngihambe ngiphuthume khona wasifika vele hayi stable right. Mabathi umuntu stable phela esibhedlela kusho ukuthi ngilala sengiyethemba. Hayi vele ke silale ke ebusuku Sunday leyo. Kodwa nje kuthe ntathakusa ngo-4 ntathakusa Monday. Bangena ifoni. Ingena kuwe? Bangifonela la. Ufonela bani? Uye omunye ubaba omdala ukhona usesibhedlela. Okay. Ngifona. Angizange ngidinge nokuthi azangitshele ke. Serious? Yeah, ukuthi Yeah, ubheka isikhathi. Yeah, isikhathi akekho umuntu ongafuna kanje. Abafuni bamvuke ke. Batshele nje okay sekanje ukuthi ngizofika. La limala ke ngabo. Lo muntu uyasithoma kakhulu. Uyasithoma. Ulimazwa yini kakhulu? Because ekugcineni la from what I've heard, besides ukuthi ubabakho, but from what I've heard, I don't think ukuthi kumele ulimale lokhu. I think kumele silimale ngokufana mina nawe, nami ngiyilunga lebandla elinye. Abantu bebabuza ukuthi why mina bangangiboni ngikhala mhlawumbe laphayana. Mina last njengoba ngishilo ukuthi yimi wokuqala umfana, ubaba wami unomfana oyi-1. Yimi ngedwa. Ngizalwa namantombazane, uBrenda, uVangi, uThulu, uZodwa. Yiwe manje nami if ngizokhala nabo ke bona benze kanjani? But Indoda. Ukukhala, remember, Ngizohila njengendoda ngesikhathi. Awukwazi ukuheal ungaka break it down. What are you healing from? Yazi mfethu ukutshele into enzakalile. Lo 2022 esimcedayo. Ungilimazile kakhulu. Ngoba Kahle kahle khona ezinye izinto ngathi ngaze ngithi besingiprepare. Ukuthi mhlawumbe ubaba uzohamba ngayo. So kunabantu aba close kimi kakhulu. Abadlala indima enkulu abahambile ngonyaka. La ngakhala khona kuphuma inyembezi. Wathi makuqala unyaka yezwa ngokunjani kunjani. Mina bengiclose nokugcibela. Akekho umuntu ongekakutshela owazi uneqiniso. Besiclose ngale ndlela lesimanga. Bengiclose noMapende. Ingakho la umngcwabo wakhe wafakwa mina ukuthi ngikhulumele abangani. Bengiclose noThobile. Kwabo ubaba wami ke. Then labantu laba ngikhale kakhulu futhi bese ngiprepare le nto. Ngebhadi inyembezi seziphelile la sekuhlona igazi lakho khona. Kubuhlungu nakhona la manje. So don't you think from your family bakubona ngenye indlela ngathi u heartless or bitter? Yabo kube bengibitter bengiyofika mhlawumbe Friday basesihlala inkomo. Since leyo Sunday Since ulapha, yeah. Bonke abantu bafike la kimi. So let's talk about the way angcwatshwe ngakhona. I remember I also went to support wena the way uportray ibandla ngakhona beliyingcosana. But what I've seen there, it was something different. I-support from amaZayoni until ilanga lomngcwabo bekugcwele abantu from different provinces as well. Kuyenzeke kanjani lokho? Ubaba nje ngisho yena kahle kahle bekayisayoni, yabona. Bekayisayoni, ahamba uzimemele wenze konke kahle. Nedi hhayi ukuthi ngoba ngithi mhlawumbe beyanganalo isiphiwo sebandla elikhulu ukuthi yena beyangasisayoni. Hhayi, bekayisayoni aphelele ngakho konke, uyahlabelela, uyathandaza, unakho konke. So uthokozile indlela angcwatshwe ngayo? Eish, for ubusonto bakhe, njengoba bekasonta nalabo bazalwane. Mina ngiyamazi ubaba ukuthi khona into beyazithanda, ngoba ngisho bekayisayoni. Beyangeke avuma ubaba kube bekubaphila laphaya ukuthi azayolaliswa phansi emathuneni kungazange ngithiwe hlomani ikhanda. Thandazo. Ya. Ngoba bekayisayoni, awuthandaza, yikho nje konke lokho. Leyo yasala kakhulu, yangilimaza nto ukuthi kube mhlawumbe ibandla lami beliseduze kakhulu besomenzeka le nto leyo. Hayi, besikhona. Angeke ngikwazi ukujamba abantu ubasithi. Angithi mina nginabaholi bakhe ungebandla, suyabasitha ngoba elami ibandla ngibona ukuthi lingcono, sengifuna li. So what advice can you give to abobaba abanabantwana babafana, comparing your situation ne future situation? How can they prevent lento wena le ebeyenzeke kuwena babakho? What advice can you give? Mfethu, engizokusho nje ku-right, njengoba ngisho ukuthi ngingedwa, akhona amantombazane asekhaya, hayi ukuthi awubalulekanga. Kubo baba base-South Africa bamazayoni, ungathini kubo ukuthi ba-avoide le conflict beyikhona kuwe nobabakho? Angifuni kube ngivele kabi. Hayi, veze the way ngakhona. I-advice kahle kahle, it's an opinion, I can say. What can you say to them? Babakho akakukhulisanga, of which kukwenze ukuthi wena uyisayoni esingaka uhluleke ukumjoyina, of which ngabe asazi ngabe umjoyinile, ngabe maybe ibandla lakhe lelandlondlobala, asazi. But to avoid, mina ngubaba kaSiya kanje, awumfana, ungangi-advise uthini ukuze uSiya ngikhule ngiclose naye? Ubaba basemzansi, njengoba nami sengubaba manje, ngithi ungalenzi iphutha lokuthi ingane yakho kubo baba bonke nje kwabakhona basemzansi, umhlaba wonke nje, ungalenzi iphutha kube khona ingane ezikhulela esigangeni ungayazi. Ngiyacabanga ukuthi siyakhula nje manje, wonke umuntu uzoyidinga usizo noma kunjani. Ungalenzi lelo phutha lelo. Futhi ngapha sithanda ney'khundla, ufuna ukuba nesonto lakho, kodwa iy'ngane zakho zile, ubani ozokushisisela ife yakho ingane yileli? Zama ngayo yonke indlela nje ukuthi iy'ngane asiy'coceni zibe sesidlekeni esisodwa, bese sibeka uNkulunkulu kakhulu, kuzoba right. Ukuqhubekela phambili-ke mnakeni ukuthi engizokusho nje ukuthi ngisalimele namanje ne. Sengishele kubo bonke labazalwane babalile ukuthi ba-close nami. Okay, ithi ngokukhathe ngifuna ungiphe i-answer ezoba i-overall yale nto obufuna ukuya kuyo. In terms of healing, you have lost four close people this year, 2022. Today, 31 December, it's the last day of the year. Yini oyenzayo to heal and how far are you manje? Ya, bengiyalapho vele kahle kahle ukuthi impilo yomuntu kahle kahle ifana nefu, liphela lihamba. Impilo yomuntu ifana nefu, uJobe okuvezayo lokho ne. Engizokusho naba nabanye abafethu besenza nabo i-podcast le, abahanjelwe bona zihlobo zabo, laba bekwabangani babo. UMose mabayowela ulwandle olubovu nabantwana ba-Israyeli, uthi nabantwana ba-Israyeli, lamaGibhithe eniwabhekile noma eniwabonayo emuva anisoke niphinde niwabone. Yazi wayangathi lamaGibhithe esiwabhekile ayibale nayo, ukuthi yena besekabhekele phambili. Akasabheki emuva. Akasabheki emuva. Hayi, Nkosi yami. Babona-ke ngoba baqhubeka abantu babheke emuva. Kahle kahle ngifuna ukuveza nje kubo bonke ukuthi asingasabhekile emuva, siphilile nabo labazalwane. Okwenzakele kufana nokudalile. Asiweleni manje ulwandle olubovu, siyofinyelela ezweni lesithembiso, si-enjoyile impilo yethu nabo. Asisiyona kwenda amazwi lawo ukuthi. Asingasabheki emuva. AmaGibhithe wona yeza, asazosibamba la ku-2023, sazovela ezinye, basazosala, mhlawumbe nathi sisazosala. Kodwa-ke asiweleleni ngaphesheya seni ezweni lesithembiso. Ladies and gentlemen, you've heard it from uMr. Ugoba wakaMsibi ukuthi the very first sign of healing is accepting. So singasabheki emuva regardless of the pain, but let's try ukuthi siqhubeke siye phambili. I have taken advice as well from him ukuthi let's try not to abandon our children because iyasishaya ngaphambilini sigcine sesiguliswa yile nto leyo. So khumbule ukuthi the decision esiyenza namhlanje isishaya lokhuya kudala. So ladies and gentlemen, siyiZion Uncut, siyabonga kakhulu. It has been an exciting, emotional episode. We've got a poem esinikwe omunye umzalwane onegalelo eZayoni. I will try ukuthi banginikeze ngiyifunde as one of ama poets eZayoni. Thank you, sir. If uqale nathi, we did say ayolala amaqhawe, ziyosala izibongo. So the poem ifundeka kanje. I'll try ukuyifunda njenge poet. Ayolala amaqhawe, ziyosala izibongo. Esikwenza namhlanje sikwenzela ikusasa. Ikusasa lezizukulwana nezizukulwana. Imisebenzi yethu emihle ayihambi nemizimba yethu, kodwa isala emiqondweni yabaphilayo basele enyameni nasemhlabeni. Phumulani maqhawe kaZayoni, amagama enu abhaliwe ezibhebheni zenhliziyo zethu. Nisishiyele ukudla kukamoya, okwendlebe kanye nomlando omuhle ngani. Imindeni yenu nonke ayiduduzeke, imiphefumulo yenu ilale ngoxolo, amabandla enu aduduzeke emoyeni. UZayoni wonkana abambelele ezifundweni zenu. Thank you very much from the person osibhalele le poem lena. Sesivala u-2022 has not been a favorable year, especially for uZayoni. However, as kushiwo ukuthi asingasabheki emuva, indlela iyaqhubeka. May we all observe a moment of silence.